Sibiya Funeral Services. Namhlanje ke sila kwi-branch yethu enye yama-branches ethu ela eHammersdale. Sizongena ngaphakathi sibone ukuthi uSibiya usiphatheleni. uSibiya Funeral Services ikhampani kamasingcwabisane. Siyangcwaba, singcwaba abantu, sibafihlela ngesizotha mangabe bedlulelwe amalunga abo omndeni okanye abathandiweyo wabo. uSibiya ke waqala ngo-2008 okusho ukuthi njengamanje nje sina 17. Sikhulile impela sesinesikhathi eside sikhona. Waqalwa uMr Vusi Sibiya ngoba wayenothando lwabantu kanti futhi naleli business walithanda nje from his younghood, leli business lokungcwaba. So wathi mayebona wabona ukuthi kambe njengoba ngibathanda abantu ngingabasiza kanjani. Uyazi ukuthi uma ngabe udila nabantu abasuke bedlulile emhlabeni bedinga uthando, so kuyileso sikhathi osuke uzobanikeza ngaso uthando. So walibona ukuthi leli business lizomenza ukuthi abe close kakhulu nabantu. So siyangcwaba, umsebenzi wethu usukhule kakhulu. Ngiyakhumbula kuqala ngo-2008 sasinama office awu-3 nje kuphela, elalise Maritzburg, lise Wartburg, elinye lalise Greytown. It is amazing ukuthi ibhizinisi has expanded ngalendlela nathi esixakekayo masiyibona. Njengamanje ngikhuluma nawe nje sinama offices awu-27 esewonke kule minyaka, and sisaqhubeka futhi siyafuna ukuthi siphinde sibe namanye ama-offices nje all over i-South Africa, even across the board. Siyafuna ukuthi uSibiya even naphesheya bamazi ukuthi khona uSibiya Funeral Services ongcwabela abantu ngesizotha. Ama-offices esinawo awu-26 ase-KZN bese siba nelilodwa elise-Joburg, so that's why esewu-27. And kune-office elinye elishasha esisanda kulivula laphaya ePortshepstone because besikade singenalo lelo office. Basha abantu ukuthi siyacela ngoba into wena sesilungile esiyenzayo, umuntu mangabe ekhuluma esho ukuthi siyacela ukuthi nisilethele i-office ngenxa ukuthi bayayibona i-service yethu nanokuthi abantu sibangcwabela kahle kanjani. Bathi siyacela phela ukuthi nisilethele i-office nasendaweni ethize bese siyahlala phansi sibuke sibone ukuthi kungenzekani ukuthi sibe ne-office kuleyo ndawo. That's why kubona ama-offices ethu elokhe under nje. Lana ke ila sikhokhela khona, as you can see ukuthi ama-client ayeza azokhokha, nabasuke bezobhalisa bangena bame la bezokhokha, nabasuke kukhona mhlawumbe osuke edlulelwe mayifika ezo-reporter bafike behlale la bese beyabakhokhisa abajoyinayo bonke la konke kwenzelwa la. Alright, sasami ngiyabonga kakhulu. Ama-packages ethu esinawo sinama-packages awu-4. Kuwo wonke lama packages awu-4 esinawo sithi uvuleleke ukuthi ungakhava umuntu kusukela koyedwa kuze kufinyelele kubantu abawu-10. Singayibheki iminyaka kulabo bantu futhi singayibheki ibongo. Sikusho ukuthi nje ungakwazi ukuthi ukhava umuntu wakambili, ukhava umuntu wakasithole kwikhava eyodwa. Sizoqala ke ngocover A, which is i-coffin. I-coffin yethu iwu-320 njalo ngenyanga. Now njengoba senishilo ukuthi ukhava abantu kuze kufinyelele kubantu abawu-10. Mase sekwenzeka ke sekuthi ke sewuyadlulelwa emhlabeni kuleyo cover, into esikusiza ngayo siyakulekelela ngokuthi uyalandelwa umzimba wakho ubuyiselwe emakhazeni, ulungiswe kahle bese ubuyiselwa ekhaya. Bese sikunikezela ngehearse, sikunikezele ngesiphambano, sikunikezele ngetende lothi uphole lihambisana nehlalo ezo-50, sikunikezele lihamba netafula, bese sikunikezela kunohlelo lwegrosa. Makuwukuthi usuke ungcwabela emakhaya noma ngithi abanye sothi bangcwabela emadolobheni, so bazodinga imigodi kamasipala. Into eyenzakalayo ke la kuno cashback futhi owutholayo. Lo cashback osuke uthola mawukuthi usuke ungcwabela emakhaya uthola ucashback ongango-2000. But mawusuke uzongcwabela emathuneni kamasipala ungekho emakhaya ucashback wakho uba 1000. Isizathu sokuthi ucashback ube 1000 ingenxa yokuthi sisuke sizokukhavela indaba yokubhukhela umgodi, siphinde futhi sikunikezele nebhasi elisuke lizothutha abantu besuke ekhaya beya emathuneni. That's why kumuntu osuke engekho emakhaya esemadolobheni uthola ukuthi uzothola ucashback wemali engango-1000. Ungafani nalowo semakhaya ngoba emakhaya isuke indaba yemgodi ingakhokhelwa, isuke ungekho futhi ukuthi abantu bayathuthwa ngebhasi baya emathuneni. Bese kuthi ke icover elandelayo kube icover cover B, which is i-caskets.
I-casket kuyona iwu-390 nje ngenyanga. Nayo-ke mase sekwenze kudlulele emhlabeni futhi uyathola sikunikezele ngesiphambano ngiqale nje sikunikezele nge-hearse bese sikunikezela nge-family car, sikunikezele isiphambano sikhona likhona nakhona itende uthupho lohambisana nezihlalo ezo-50 kanye netafula, abe khona ama-flower, libe khona ibhasi bese kuba khona i-lowering device, lo mshini lo osuke wehlisa ibhokisi, kube khona amadlela alihlaza, leli tende leli elincane lisuke lisemathuneni lisuke likhona. But kule cover engibalulile ekuqaleni icoffin kusuke kungekho lokho, okusho ukuthi uma ngabe ungenele yona uzothola lezo zinto but abazobuya ngakusasa ukuzokwehlisela benze i-service kuleli le-coffin. Kanjalo-ke nale cover elandelayo, cover C, uhlelo lama-Nazaretha uhlaka. Kunabantu siswami abangangcwabi ngebhokisi okanye ngithi abalibulala ibhokisi. Ngokubona lokho ukuthi kuyenzeka usuze nebhokisi seliyabiza ibhokisi bese futhi uyalibulala. Sase sibona ukuthi kambe mhlambe singabasiza kanjani ukuthi sibangcwabe ngalendlela abafisa ukungcwatshwa ngayo kodwa futhi nosiko labo lungaphazamiseki ngoba siyazi ukuthi bona bangcwabe ngebhokisi. Kwase kufika lolu hlelo ke lohlaka. Uhlaka nje ufika kahle lukhavekile nje ngathi i-casket uma ufika ekhaya abawubona umzimba wakhe, abantu abasuke bezile enkonzweni yokuzokuphelezela abawuboni uze kube uyongena phansi bengakuboni. Liyakwehlisa nje kahle uhlaka bese uyasala lapha esithebeni phansi bese icover iyabuya inyuke usale wena ungangcwatshwanga ngebhokisi. Uhlelo lama-Nazaretha ke lona lu-340 njalo ngenyanga.